Angidlule, Nkosi, engomeni ye-179, amavesi lapha. Thixo ulilanga Ayimceli ngani abuyisane naye, ngoba ikude naye. Neyami ndodana kaGensa ikuphi? Awumceli ngani uNyazi ubuyisane naye, ngoba ikude naye? Uthe sewuhlele ethempelini, mfazi omhlophe, kodwa yahlala kude yona. Uthe sewugqoke kahle, ufaka nejazi elibuhlaza, kodwa yamphikisa, yahlala kude naye. Kodwa umceli ngani ukuthi abuyisane naye, ngoba zonke zogotshwa nguye? Usho njalo kule ngoma, uthi ngoba zonke ziyagotshwa nguye. Kumusa kuhlala noShembe manazaretha. Amen. Njengoba eselapha phezulu, mana sakuveze ukuba ungubani, ngeke siphinde sikwazi ukusondela kuye, ngeke siphinde sikwazi nokusondela. Ngoba ukhona emhlabeni, ukhona nasezulwini. Amen. Kodwa inhliziyo iyasikhipha manazaretha. Ayinendaba ukuthi umbonile. Uthi inkosi ngesikhathi wembethe umzimba wesibili, uthi noma ungakhula lapha ephameni, uzelwe khona, umntwana ukhulela lapha ephameni, noma phenduka ukhetha inkosi, kodwa funa uma uthandaza ucele ihlo lesithathu kuwe elizokwazi ukubona uShembe. Amen. Ngoba lama esezalwa nawo ayaxhoshwa, ngelinye ilanga acimele, kodwa leli lesithathu aqhumele, lihlale lithi nangu uShembe. Amen. Ahlali ngambona, ayedukelwa uye. Awuzitholi usukhonza owesifanibani abahleli eduze kwemigwaqo. Thema iduke inkosi yamakhosi. Hey bakwethu, senisona ngoba sikhipha umuntu phambi kuShembe. Ithema idlula neyigidi neyinkulungwane, ngawabona amakhosi. Nkosi, ngibonile, ngakubona, ngaphinde ngakubona, ngaphinde ngakubona, namhlanje ngibona ngwesihlanu, ngikubona ngokuqala, kodwa ngaze ngiyibone le ndaba okuhamba nawo lwesithathu. Bengiphesheya lapha kwabheka bezayo, ngithe manje ngibuka Nkosi, qhamuka nomkhungu wasezulwini, ukuthokoza kwami kwafisa izinyembezi. Ngathi, uNkulunkulu, abazali bami abalele ngakabhelizayo bakubone, ngokubaba ulele la, nomama ulele, nenkosikazi yami endala ilele la, kodwa bayakubona yini nodadewethu balele? Uthe maweza lapha abakhasimbe uzoshona phansi la, angikwazi lapha lena kuseduze kwakhona umuzi womlungu lapho kwakuthiwa uMayela, wayelima inkomo, wayelima into, elime umoba. Sasiphuma nenkomo lapha kwaLindeni, samba nomvangeli uGini, simphelezela sibafana, siyakolusa lapha eyimone ezimobeni zakwaMayela. Uthe mesho lapho phansi, kodwa ukolo uqhamukile lomkhulu phezulu ungapheli. Kanti uzokusho yini ukuthi uyazi uNkulunkulu? Ulinde uzutshela uba sikhona isiphupho esiningi ngawe esinto ukuthi uyazi ubona uNkulunkulu. Uyacabanga ukuthi umuntu wahlubuka la, uthe mesebona leyanto. Wazibona nje isiphupho sangampela mfethu. Uyazifuna usibheke, uzibuke nje. Uzibuke nje usibheke nje ithuba lokuzibuka. Usuzibona isiphupho impela. Nashiya uNkulunkulu emhlabeni. Hey, wehlo kanhliziyweni mashumishumi. Ukuhamba lapha kwangathi wenzile. Mhlawumbe khona into engayinaki emaNazaretha. Uma bagijima ehamba. Mama nje angazi ngekuthiwa yini. Uhamba noma lodwa. Kodwa abantu ngaphambili nangemuva sebegijima. Intoni ke leyo? Ngichaza kanjani? Cela umshumayeli akangifundele le ncwadi. Shumayeli akangifundele incwadi. UJakobe wesithathu. Aqale vesini lesithupha aze afike vesini lesishiyagalolunye. Bese yeqa afunde uvesi 13 no 14 no 15. Khanya khanya Lesithupha ugcine elika 9 kusuka uqala uqhubeke evesini le-13 leka 14 leka 15. Nolimi lungumlilo, ulimi lumi luyizwe lokungalungi phakathi kwezitho zethu. Alungile. Thwale ngomlomo ebizwa ngolimi luyizwe. Lithi lelinye iBhayibheli luyizwe lobubi, lithi igcwele umtho obulangayo. Kubeka lungcolisa umzimba wonke, luthungela ukuphila konke, luthungelwa isihogo. Kuthiwa ulimi liyasivuthisa isihogo. Lokukhuluma kwami nje kabi ngize ngibhale ngasemaphepheni ngonyazi sizovutha isihogo kimi. Nikhona maNazaretha. Amen. Ngiyathola njalo ngikhuluma nami. Noma ngimbiza inhloso yami ukukhuluma nami. Ngoba yini engihlulekayo ukubona uShembe ngaphezulu kwenu nonke. Qhubeka. 7. Ngokuba yonke imvelo yezilwane nezinyoni nezikhasayo nezisolwandle Abantu abenziwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Ithe le sithuka abantu abenziwe ngesimo sikaNkulunkulu. Sithuka ngisho asabe ukuthuka nokwayo. Sithuka nongathuka emhlabeni. Qhubeka. Ngiyacela 13. 13. Ngubani ohlakaniphileyo nowaziyo phakathi kwenu na? Makakhombise ngenkambo enhle imisebenzi yakhe ngobunene bokuhlakanipha. 14. Kepha uma ninomhawu obabayo nombango ezinhliziyweni zenu, Into engaphakathi kwenhliziyo. Ningazibongi, ningaliqambeli iqiniso. 15. Lokhu kuhlakanipha akusikho okwaphezulu eniyikho, kodwa kungokomhlaba, kungokwemvelo, kungokwamadimoni. Amen. Uyabona lokuhlakanipha kwami nawe akona kaNkulunkulu, okwamadimoni. Uthi baba, ngenye imihla yakho ushumayela, uthi lokuhlakanipha kwakho saseparadisi nalokwenza kwakho izinto ngenkani lapha ephakameni, siyabona kuyazenzela, akuveli uNkulunkulu. Nathi lokuhlakanipha, Nkosi, esicabanga ukuthi sinawo akuveli uNkulunkulu, okwamadimoni. Usho njalo kade ufunda. Khuluma wena. Khuluma wena. Uthi khuluma wena Nkosi yami, kodwa khuluma nenhliziyo yami, ngoba mina ngedwa sengehlulile. Inhliziyo yamhlula umuntu, imenzise izinto engenziwa ngala ebandleni elingcwele. Uthe ofundayo ulimi, siyambonga uThixo ubaba ngalo, futhi ngalo siyathuka abangcwele bakaThixo. Uthi ke mina ngedwa isengehlulile, eyami mina mntwana kaGcwensa sikwehlulile. Uthi kodwa ngiyancipha usuku lakho. Umuntu uncipha kancane, uyazi le banga awubonakali uma ungekho. Ake ngikuxoxele nobonakala uma ungekho. Kanti ngithini? Umphuphe sekuyikonza awubonakali uma ungekho. Makhona uyazi kuphelela yonke into. Amen. Amen. Ukuthi akekho uCwensa nawe awukho, siyasonta thina. Amen. Noma ungahlala kuzobe phakade sobe sonta. Amen. Angikhulumi njalo nomunye umuntu, ngikhuluma naye. Ngingangitoliki. Bese ningivimbezela. Angaze ngilwe njalo mina madoda. Niyiqhwaga ni. Niyiqhwaga. Manje ngingasho nje, yasho njalo indoda ingakabe ngikhuluma la kulolu thempeli ngesikhathi senkosi yesithathu yesine uThingo. Yathi mayiphuma la ngangilapha basendeni abefundisi, yazomvangela omunye wakithi. Yathi hey, nilithi lo mfana kaGcwensa uhlala ulungile, isedelele lesi. Kusho indoda ngenza into engekhaya. Lokho nginesambolo ngishisami lapha emotini. Mawushemela ngimela yena, mina ngabuya sengibuya ngedwa. Yayisele ethempelini. Phambi kweshembe. Ithi ayiphume nathi shembe sise ngale. Yobuya yodwa. Ithi yothi mayibuya ngale ehlathini, ingabe sekusiyo ngale ehlathini. Nayo esesinika ushembe akasinike wena. Usendile la. Uzosinika wena uma usenzeni wena. Unezulu nesihogo yini? Wathi hey, masha ngingabona. Wesho khona le. Kunendawo esiyona nje. Uzoshona nabo inkosi ngale. Ngoba sengihamba ngedwa, sengidle konke lokho bese ngihamba nakho. Soze sasabelele nje. Amadoda azosidla. Size kushembe. Alambeni kudla thina. Ahalele ukudla thina. Ahamba elapha uyabona nawe. Bese usukhona lapha njalo. Omunye wathi, hey, ngoba sengiyazizwa ngibuthaka. Angazi ukuthi bani kodwa. Ngiyothatha itshela ingane zami. Ngangizwa ngaba phela bafona abantu bafonela, yazi mina ngeke ngikhulumile. Khona abantu engihlala nabo. Ngagcina ukukhuluma ubabona ngihlala ngihambe ehleli. uNkulunkulu uyangivikela, angibaboni ngihlangana nabo. Angihlangana ngithi ngangabuza umfana wami lomdala ukuhle. Kanti sifani bani sayishintsha imoto. Uthi hayi baba uhamba ngayo. Ngithi kwenziwa yini la ngamboni phoma ngihlangana. Ngihambe uthi hayi angazi kodwa uhamba ngayo. Angihlangane nje emgwaqweni naye. Akumngani wami njalo. Ngicabanga isikolo sobabili. Ngangisebenzisa amehlo okuzalwa asebenzisa isithathu. Ithi le ndoda lo nithi ulungile udelela kabi sengizwile mina nje ngiyamphuqaphuqa ngesangabe santshona nalenye ithi ngoba sengiyazizwa ngithaka ngangithe ngiyofela ekuseni. Bangithumele. Yalothi. Angizoba mina. Uyosho ukuthi wena ngathi bani. Uyasizwa sengikuthanda. Kodwa ngangithanda uyofela ebuhleni ngakho isifungo. Ngiyocela ingane zami zingikhiphe ngalo mgwaqo ngaphandle. Bese zingehlisa phezulu. Ngokwehla sengehla ngezinyawo. Ngidabule ngaphakathi. Uyawenza amaqili. Ngidabule ngaphakathi. Ngiyazi amanzi ngeke angiyeke. Ayongibulala. Mangifela lapha kube sekuphelele. Ufuna ukufa? Ufuna ukufa? Kwabese kwafika ukufa kwakuthathula ehlathini. Ungalitholanga ithuba lokungena ngala uze phezulu. Ngelanga uthi lomntana wethu omdala besafunda ngamabanga aphansi. Wengathi sisentabeni endala. Ehleli nabanye ke ontanga yakho. Futhi kimina baba uqhamuke inyanga yezulu. Kodwa ingakaqhamuki inyanga yezulu. Khona into esizwile amakha amnandi aqhamuka. Inhloboni ye-perfume ubaba ayisebenzisayo. Engabona ngamkhohlisi umntana. Angamtshela mama, athi thenga baba ngoba nawe unayo. Ngeke ngenayo mntana, uyezwa njalo lapha emva. Ngeke ngenayo. Ngase ngimtshela iqiniso. Ngathi lo mntana uphungele emnandi. Amen. Phungelihle. Amen. Mungalizwa lelo phunga. Inkolo izaphela. Kofika isikhathi inkolo iphele. Iguge nje ukhona la uyiphele iphele iguge iguge izibe ikhehla khona iguge inkolo. Uthi hawu baba simuzwe ngalamakhe engakaqhamuki phambi kwethu. Ekhona phezulu phezulu njalo. Bebona ngikhuphuka lapha izovela phezulu. Uthi ithe sihlahleli nontanga yethu kusho kuhle. Ngimbiza mina yini? Seziphunga lakhe engakaqhamuki. Angazi ke kodwa noma bebelizwa bonke yini. Angazi ngathi njengoba silapha silizwa sonke yini. Ngathi mina mntanami akuyona amakha akuyona i-perfume le khona. Umthetho wakhe uphungele emnandi. Amen. Ngaphakathi kuye eziqwini zakhe kuphuma lawo makha mntanami. Kodwa mhla ungasawezwa mntanami ngoba kusalungile. Nami bengasawezwa ngoba kusalungile. Ngoba kusalungile. Ngelanga ithi inkosi lapha phezulu kwendawo. Ngesonto ezulu bekufike ngosho njengaye ingangizwa kahle kuhlabile kuma. Bekufika umfazi waseMaromeni. Lapha ngiphezulu. La sasisontela khona phezulu lapha. Angisazi le ntaba ukuthi ngingabe manje kuhlalisa abantu. Sengibona kuyinto abane ngidlula ngibheke phela ngiyimpi. Bathi leya mpontshane lapha. Basakhwela abantu kuyona banele nje futhi bangagcwali nje ukugcwala. Kodwa uShembe waqala leli bandla. Uthi mntanami lele lapha bengizobuza uNkulunkulu. Uthi njengoba sezongibiza nje leli bandla lizosala benjani? Lizophela. Lizokwanda noma lizoncipha. Uthi kodwa uNkulunkulu sengiphendulile. Wathi leli bandla lizokwanda kugcwale wonke umhlaba. Amen. Yini esibukanga Nazaretha? Sibukana amehlo ethu abukana. Ngesikhathi sonyazi kwenzekani wena Nazaretha? Ake sicinze saphila noma sifile. Khona ngakwehlela usuku. Khona ngathi uyibona phela ukuthi ngibona ngamehlo asephila. Asengifile. Wasincinza-ke noma kubuhlungu ukuthi uyaphila. Uthi-ke nyazi lwezulu ngaleya mihla yakho befike umfazi lapha kimi phezulu entabeni, wayeseyasondela kimi. Uthi lo mfazi sho njalo lokho ngisho ngokwakusho yena kanje, uzongizwa wena ukhona wayisho kanje. Nkosi, laba bantu abeza kuwe abaningi kangaka bathanda bonke. Uthi ngase ngithi ya ngibathanda bonke. Wasiyathula. Uthi ngase ngiyambuza ubuswa yini lokho? Uthi Nkosi ngithe ngilele. Bayiroma le nkosikazi. Mina ngifuna ukuthi kusenzelela gama leli. Lama manje kunamalungelo abantu baphucukile banamalungelo banohulumeni wamalungelo. Lela lapha kwakubizwa nje njengoba kubizwa. Uthi ngizibona ngilapha entabeni ngakubona nawe. Ngakubona umile nyazi lwezulu. La eParadisi ebuhleni ngakubona umile. Ikhona makhona. Amen. Amen. Khuluma wena. Amen. Uthi ngasebeka laba bantu bakhe abaningi kangako babenzile. Banengakabi ngaka amaNazaretha. Yena wayebona abantu abaningi, nathi sasisibaningi. Angisinqandile, sasisibaningi. Sasisibaningi. Uthi babona laba bantu abaningi kangako babize kule ndaba. Beza kuwe. Kodwa bebeza nomzila emthathu. Bekhona ulayini yamadoda, kukhona ulayini womama, kukhona ulayini wamakhosazana. Yena wetha amantombazana, kodwa amakhosazana. Uthi ngikuzwa ukuthi bathanda bonke. Lapho bekukhona bekukhona amabhodo amakhulu. Ikhona bantwana benkosi ehleli. Amen. Lapho kukhona amabhodo amakhulu. Ungibona amabhodo, laba bantu bebeza kuwe ngabo la bathanda. Wamantombazane, wamadoda, wamama. Bephethe izitsha zokuphakelwa. Nathi siziphethe njengoba sinanje. Amen. Sindumiyena siphakele. Uzozwa lokho. Masinawe ngeke uzozogcina. Uthi babeza kuwe Nkosi yamkhosi. Usho lapho masithole labathwala abahamba. Uthi babeza kuwe Nyazi lwezulu. Bephethe izinto zokuphakela. Uthi uphethe izinto ezintathu. Uphethe isipunu esikhulu lesi esokuphaka, esikole esingangena emlonyeni. Kulisana isipunu esiphaka. Ngoba sikhulu. Uphethe futhi nesipunu lesokudla. Uphethe ne-teaspoon. Uthi ngesikhathi benza kuye laba bantu bakho, ubakhele. Kulamabhodo bephambi kwakho. Silinde ukukhelwa nathi. Esingeke sihlale kangaka ebuhleni. Siphume singaphakelwa eNazaretha. Asikucele ukuphakelwa. Amen. Uthi ubaphakela kulamabhodwe aphambi kwakho. Kodwa kuyenza kuwe into ezingafani. Ingabe ngibuza bathanda bonke yini? Uthi ke ubaba isibili bengenzani? Uthi uma baphakela labo bantu uzishintshe lezinto oyiphetheyo. Lesifuna esikhulu sokuphaka ebhodweni usibeke phansi. Uthathe isipuni sokudla komuntu uphele ngaso. Ufake esiteni sakho. Ucabanga ukuthi uzophila. Noma ingaphi ukuthi ungaphili. Uthanda. Uthi omunye bethi bayaza kuwe. Usiyele lesipuni wathi usiphethe. Uthatha i-teaspoon. Umphakele ngayo. Uthi ngilindele ukuthi uzophinda umphakele kwesibili. Uphinde. Uthamba. Uthi nango nje bathanda bonke. Yini ungaphakelanga nalesi sikhulu esikhulu bonke. Uthi abantu abanye kulaba bantu bebekumele fika kubo ungabaniki lutho. Baze babele emuva ungabanika lutho. Manje bawuthi bathanda bonke labo bantu bakho. Ungenzelani lokho? Uthi ke ngase ngithi kuwe wena ngoba ukholwa lebandla. Ngizokutshela. Uyabona laba bantu ebengibaphakela leyo ngesitsha esikhulu kugcwala izitsha zabo. Abanothando olukhulu kukaShembe. Amen. Uyabona laba lengibaphakela lesipuni esincane. Nabo banothando oluncane kaShembe. Uyabona bengibaphakela nge-teaspoon. Bona banenhlansi uthando kaShembe. Akho lutho kunenhlansi ngaphakathi. Uyabona laba bengabaniki lutho. Uthi bekungabazenzisi. Abeza kimi kade ngibabona. Khulu Khuluma. Ikhona mhlambe la ethempelini. Iyahlala eGoli, saqamisa ngisibhungile. Ngoba be kanye emqadini. Bayazi bonke abantu. Namagama amabili. Edumile leli Dupa. Wayebizwa nina Mamdluli. Wembiza ngalo gama. Khona esiNgisile wona lelihlula. Eliduthanfathi. Ithi lensizwa ningixoxela. Ithi ngangisonta lapha ngiqhubeke. Ithi ngelinye saxoxelwa ubaba ungubani. Lo ngubani engikhuluma ngaye. Angizomchaza kakhulu. Ngoba khona indodana yakhe. Siyaba ngumfundisi. Uthi lo baba Uthi ngithe ngisethempelini ngaxabana nendoda yakwamthembu, bengixoxela yena le ndaba, ubengixoxela le ndoda engubaba, uthi saphambana nale ndoda kaMthembu, ukuthi ngase ngiyanquma ukuthi angizoya esontweni ngesabatha, angizoya emaqhaweni. Angithi nawo uzoxabene nami. Uthi-ke ngase ngiyanquma ukuthi angizoya mina ngesabatha lapho esontweni, sengizofika inkosi yamakhosi. Engiyangizwa kuyamshiya. Uthi ngase ngiyalala ebusuku. Uthi ngithengilele ebusuku. Uthi ngabonisa inkosi yamaNazaretha ihleli endaweni engathi i-ground. Sho njalo umntwana wakho. Engixoxa. Uthi ihleli nje endaweni eyi-ground. Uthi ngithe ngibona kwaqhamuka izingoma. Niyezwa amaNazaretha? Amen. Uzokwenza njalo, kuzokwenzeka njalo nakini. Hlanqome ukuthi angizoya kushela. Uthi kwase kuqhamuka izingoma ziphethe igubhu ngemuva. Uzafeza shaya igubhu, izingoma zasinga phambi kashela. Uzabe zaguqa zathi umbongeni uJehova amaNazaretha. Phambi kashele unyazi lwezulu. Uthi ke lo baba waka ngubani? Bese kukhuluma izwi lathi uyabona yini? Wena mawuthi awuzoya kwakhomshene ngesabatha kuzosuka imbongo emanzini ziyomdumisa. Zizophuma emanzini ingoma. Nezigubhu zazo sesile phambi kwakhe. Kusho ngubani egoli? Angekho mina egoli. Kuzisile phambi kwakhe. Mawuthi wena uzoya esontweni ngesikhsheme ngesabatha kuzophuma ingoma. Uthi uJesu mani thula nina labantu azohalalisa. Noma singesho ukuthi ene mawubaba wengcwele, lehlahla kodwa ziyokhuluma. Amen. Amen. Zothi ingcwele. Zothi ingcwele nyazi lezulu. Amen. Wayesethi uyabona-ke. Uthi ngalesikhathi ngathatha isinqumo, usho njalo mntwana wemfundo. Uthi ngathatha isinqumo sokuthi kusasa ngiyavuka ngithi ngethempelini emaqhaweni. Amen. Uthi ngasengivuka. Uthi ngathi mangifika lapha ngabheka umthembu ngamthemba. Ngathi mthemba sibuyisane, sixolelane. Uzomxolela nini wena lo seduze kwakhe? Nokuhleli kanje naye phambi kukaJehova unyazi lezulu. Uthe ubaba sisulaphi elinda. Uma sifika la ehleli sisuka lapho asibe sesibuyiseni kwazi waphuma ukuthi onesikweletu nawe ungambalekeli. Uboya nje kuyakhuluma nawe. Uthi uyabona-ke engubane mungayi wena esontweni ukushembe ngesabatha kuyovuka imboni emanzini ziyomdumisa ushembe. Izithelo Emzini wasothandweni. Mangifika khona ekuseni, ayikho izulu ngimhlola. Angithi nani khona. Amen. Aleli izulu kaMpunyo ngathi hawu. Sinasho abantu abami. Aseyibona inkosi amaNazaretha esontweni. Ngisho nje ngihamba ney'ngane zami singena lapha othandweni. Alini ngimhlole imvula isimangaliso amanzi ethempelini angamadamu ethempelini. Kwaphuma izintwana basuke emadolobheni. Ekubonakele impela lo Nkulunkulu akazange akusonke emadolobheni. Le mvula kushina manje. Lo uyangiyeka mina ethi uzibe manzi nebheshu. Kodwa wathi akuboni. Wawasibuza thina emkhambathini, wathi uyaliyana ngala. Esho sesimanje yamabheshu konke. Simanje uya wathi hawu. Kamiliyana nani ngalapha? Wathi phela ngizwa mina. Wathi liyana ngalapha. Liyana ngalapha. Shembe oyingcwele angazi ukuthi kufanele ngithini manje. Indaba zakho ziningi. Ngithi ngibele emuva iqhamukenye ngithi ngibele emuva iqhamukenye nale ngizoyikhuluma bona sathi ekuqaleni ngiyeke. Nkosi Nkosi nami Angithandi ngosuku lokugcina. Ngihlangane nawe Nkosi emathafeni amalambathwane. Bonke laba babenyuke. Amen. Odakameliwe uzositshela wenyuka. Bonke kodwa laba bagcwele le ndawo mina ngesikhathi senkosi uThingo. Kwenzeni? Ngesikhathi senkosi uThingo kuvula le ndawo. Ngake ngayibuza umbuzo engayibuza wona ngalezansi ngesikhathi senyanga yezulu. Ngathi ubaba le ndawo ayivula ngayo yohlala bani? Ihleli bani namhlanje? Ihleli bani? Kawenzela isiqo sesihlalo. Amen. Lesi sinto esikuthi umhlaba uthi usesho kaningi. Uthi lokuningi benu musazophindwa kathathu. Amen. Usho njalo lapha kwaPumiyoni. Lapha kwaPumiyoni safika linyaka izulu kakhulu. Sezofika ekugcineni. Mina ngendlela ongacabangi kuzokwenzekani. Kwaqala ukuthi ayikho inkonzo izoba khona. Kwase abafundisi bezwe lakwaMpunyolo baya kumandla wonke. Nikhona amaNazaretha. Amen. Aphazamiswe ezinye izinto. Amen. Khuluma ngoShembe. Ningakubuki okunye noma kukhona ngingabheki. Amen. Esimzeni kuyena nami phezulu. Amen. Noma ngaqhamuka hamba ngebhanoyi jasibuka lapha. Amen. Lapha kaMpunyoni alilizwe isimangaliso kuyaqala ukuthi kuyakusonda. Kwase kusuka abefundisi laba bakwaMpunyoni. Baqonda kuJehova simkhonza uThixo wenkosi. Uphunge lihle. Bathi baba siyabona kuzosonteka namhlanje. Uthi he kuzosonteka ngifuna ukuthini? Unjalo shehe. Unjalo shehe. Shehe mfana nomunye njalo kaNazaretha. Mawufika wena kuyena uthi Nkosi ngicela ukwenze into ethini uthi Nkosi ibusise. Noma ucela isoko uthi Nkosi ibusise. Akuphikisi. Izwi lakhe ngelinye Nkosi ibusise. Umthetho wakhe Nkosi ibusise. Ubhekele Nkosi ibusise ukuthi wona ngempela yini. Ufuna uphekha. Kuba kungibusisile kodwa kuyikona lokho. Base behamba befundisi bathi baba mase lapha kwaMpunyoni babone esontweni emini bazofa. Yabona namhlanje angikhona namhlanje ubunyaza lokho phakathi kwethu besofa sonke. Noma abasifanga ngenyama kodwa umoya uzofa. Kodwa kusokumbuka nje. Amen. Kusokumbuka leshembe Nkosi yamakhosi. Kusokumbuka Jehova. Noma uyadlula nesibona isigqoko sakho sishuni lapha. Awukho isigqoko ngaphandle kwakho. Hayi le ndoda efaka isigqoko la. Inyanga yezulu. Faka isigqoko nje ngiyasikhumbula isigqoko sakho. Sasisidabukela phezulu. Ishaya imoto zababa. Ifake sona. Ngeke ngayibona lapha. Sithiwe inkosi nohlabisa lapha nobaba onzama lapha 1998. Ningamtsheli njalo ngoba phela siyalo. Lapha emhlanga. Bathi uyabona umfundisi bani. Angathi ngakhombisa umfundisi unzama. Uyabona umfundisi bani. Umshumayeli bani. Ngithi uphi? Usho useseduze manje angimboni. Aza umfundisi unzama uthi athi nanga lo uqondene nomuntu othile uyabonakala nomuntu othile nabonakala. Umuntu engidlale naye inyanga ngisamboni. Aphinde umfundisi uzama athi nanga umbona umfundisi nanga angifasi umlibo umbuze yakulimaza. Angeke ngikhumbule namanje. Ngayiphatha kanjani? Ngangaze ngambona. Hawu. Uthi suka wenza ngathina. Hawu nomhlaba. Yona indoda. Iyayithanga njengoba bangazama ngiphelele. Amahlombe akaphezulu. Ubela phezulu la ebhantshini. Ngathi uye mfundisi uza kwathi yena. Ngathi uyehlabisa wathi yena. Uzothi uma uphuma ekhaya siqale ukuba. So the sixth sikhulile ukuthi uya mina ingubo zami zidabula angiboni la angimboni ngiyafunda kuphela la ngezansi. Ngcono ngizohlisa ngizethi la ukuze ngibone kahle. Nalapha ka ngazehlisa. Angiboni nendoda. Kodwa ayishumayele ekhaya. Yamshumayela ekhaya. Kodwa athi yaphuma kwaguga isicathulo, kwaguga iyembe, kwaguga ikhanda, kwaguga amahlombe, kwaguga nje yonke into. Lowo muntu. Kodwa thina esimlandela uphuma lapha epulpit esiyomkhonza ngoba mhlawumbe nawe usaphila ngobhaso uyakuvela epulpit ushe uqhamuka komunye. Amen. Abantu bakhonza iphunzi nje ngoba basukela amadoda nje abatshela oshembe abangekho emhlabeni. Ingquduli zamadoda. Nkosi yamakhosi. uNkulunkulu impela. Amen. Amen. Owashonele ngaguqa isikhathi esingaka. Ngamandla akho Nkosi. Nkosi, ngisemsini ngizona zakho kuwe. Nkosi, ngisemsini.